sengiphetha ngithi kunentwana lapha yami ebilandela uMaskandi iphinde ibe umhlazi edlula emhlabeni. Siqiniseko mvelasi, siqiniseko. Ntwana yami, rest in peace. Besingakaze sixhumane nawe, mongakaze ufike uze kumina. Ekuthiwa ngakubiza, ngathi woza. Wawuzophepha. Njengoba ngakwazi ukuba nethuba ngabiza uMax Makhanya wafika waphepha. And uMax Makhanya into engithande kuyena uyayihlonipha insizwa. Ngoba ngingimuzwe eyibiza insizwa azabize ngisho uMavava umfoka Sikhakhane akhombisa ukubahlonipha. Inkunzi ke leya. Abize uJacob Zuma akhombisa ukubahlonipha. Abize nathi akhombisa ukusihlonipha. Inkunzi. Ahamba ayomemeza emculweni lapha ya kulemidlalo wabo umculo lapha ya. Naye umbone ukuthi uyawu-enjoy la mdlalo futhi uyadlala uMax akekho personal. Kodwa njengoba kudlule wena mfoka Mvelase, I wish ukuthi ngakubiza ngahlala nawe phansi. Sasokhuluma. Ngangizokhuluma like a brother to you and nginesure ukuthi wawuzongizwa. And ngibone ukuyitask yami ukuthi kuzomele labafana ngibabize ngokuhlukahlukana ngoba asifune igazi thina elizochitheka la. Ngoba siyazi ukuchitha kwegazi ukuthi yini. Asifune igazi elizochitheka. Kusuka manje bonke labafana engibabonayo ukuthi bayitarget ngenxa yezenzo zabo abangayi-understand abanye abantu. Ngizobabiza ngihlale phansi nabo. Iphutha lami ngabiza uMax Makhanya kuphela. Kanti baningi abafana engisazobabiza. Omunye umfana engizombiza maduze eze kumina ile kuthiwa uSiyamyeza. uSiyamyeza ngizombiza eze. Ngiyontshela mase ngimbiza. Kodwa futhi mase ngimbizile ngisho ukuthi uyongilalela. Ngeke mina baba ngikwazi ukuhlonishwa zinyanga ebezitshela ukuthi zisile. Zafika zezala kumina esigodlweni seyizoxolisa. Mase ngizohlulwa yingane zami lezi. Bonke labafana bako TikTok mase ngikhulumile naye ngambiza uyashintsha bengane yami avikelwe yithi. Avikelwe yithi ngendlela yakho. Mawusu uthinta yena evikelwe yithi uthinta ethina. Ngeke ukuthola ukuphumula emhlabeni. Ngoba siyakwazi ukubona ukuthi inombolo ihambe kanjani. Ngeke usididise thina. Ungawadidisa amaphoyisa, ungawudidisa umndeni, but ngeke mina khohlwa. Mawusu uthinte umuntu engithi angathintwa lo. Ngoba usezwile wena umthinte ngenkani. Kodwa nomuntu masimkhuza futhi naye akakhuzeke. Uma engakhuzeki naye uyisha nje. Ngaphela mase sithe siyakhuza thina sisopa siyakhuza. So siqiniseke ngithola ngithuba ndoda lokukubiza ukuthi uze kumina. Kodwa ngithi mfethu wena nefamily. Ifamily ayiduduzeke. Kodwa mina njengoKing Bhaka benge ngikubuke ku TikTok. Khona okuhle ngikwaziyo, kukhona futhi ebengibona ukuthi ngingakukhuza la. Kukhona futhi okuhle ukuthi ngeke ngikukhuze la. Uhlakaniphile mfana wami. Rest in peace ndoda. Ekuthiwa ngikho busy bengizofika ngisho emgcwabeni wakho. Umgcwabe bengizohamba ke angihambi emgcwabo mina, kodwa lo wakho bengizohamba siqiniseko. Ngoba iphuthe ilami angikubizanga. Ngoba ngineshoka ukuthi ubuzofika. Mangimbiza umuntu akadabuli. Njoba ungazange uzofike ingoba yimini wakubizanga. Benge ngilonge ethi mina ngithi ngiyaprofita mina ngibelieve ukuyisolve iproblem. Angibelieve ukuprofita amasimba mina. Ngisolve iproblem mina. 7 July sonke isikhathi Makhandakanda sinohlelo esinalo. Inamba yami 079 I'm not July njalo 7 kulinyanga esiqalile. Shuthi next week. Yeah, mhla ka7 kulinyanga. Mangaphosisi uJune lo. Mangaphosisi uJune lo. Bhuti wami ngicela uvume ngekhanda lapho uJune lo sikubona. Yes, uJune ngoMay. uJune
Yeah, mangaphosisa uJune yeah. Angizange libheke current uJune awuphelile manje uMay uJune. Ngicorrecteni phela la. uJune lo shoot u7 June it's next week. Lapha sivumelaneni ngokuthi 7 June. Yes uJune thank you. Thank you uJune. 7 June zonke zobe sihlangene. Ngizon update kahle on Tuesday. Thank you so much ngilaba abangikhumbuzayo lapha. Nginithanda ukubhubha. Ngiyanithembisa ukuthi ngiyohlala nginivikela mina njengoking wenu. Into emnandi mina ngidila nabantu abakuma level angafani empilo. Level difference level. Yeah 7 June. Bonke abanoma khanda oil. Abangenawo ngizoba update on Tuesday ukuthi sokwenzani 7 June. Abona makhana oil abazi ukuthi laba basala sangayi escapeni siyescapeni. Mina ngifuna umuntu acebe ngenkani manje. Ngesilo sibuka abantu beceba kushula lena lena. Ngifuna abantu bacebe ngenkani njengamanje. Uma ungakawutholi makhana oil ngicela uthole. Ngifuna abantu bacebe ngenkani. Manje siyayiforce asayinceki lento. Sinawo wonke amandla. Sinawo wonke amandla. Ngifuna abantu baphile bese beceba ngenkani abantu manje. Ingakho yonke into yami ya extend umuzo sedamini ya extendwa idamu la extendwa amandla ya extendwa ngifuna abantu bacebe ngenkani njengamanje yabo siqiniseke mfethu rest in peace mndeni wakhe uNkulunkulu akanibophe ngebhande lenyama nangebhande la kamoya isimo enikusoza njengamanje uKing Bhakazini ukuthi ukunye nani bekumele ngimbize isiqiniseko besohlala naye phansi. And umuntu bengahlala nawo phansi akwenzekanga ngizwe. Yabo mina ngakwazi ukuzwiwa umuntu ababethi akezwe umuntu emhlabeni wangizwa uMax Makhanya. Namhlanje uMax Makhanya uyasihlonipha isilo esiphethe. Awusozwa wamuzwa isithuka after ahlala nami phansi. No siqiniseko nayo bezohlala nami phansi. Iphuthe ngilenzile bengiyibhizi kakhulu ngoba kunezinto eziningi yakhiwe edamini uyabona yakhiwe edamini bekumele futhi ipower ibisingifuna limousine bekumele ngiyothenga ilimousine mangiyithenga ngaphakathi kumele ibe yilobukhazikhazi ofunwa ipower bengigaxele nje kulenyanga angithola ngithuba kuMay yabo uMay bengigaxele nje kodwa ke so far yonke into has been sorted and everything is in order yabo. Sibonge futhi nalabo bantu labo abakwaziyo ukungithinta abacela usizo ngase ngiyakwazi ukubasiza nalabo abezayo ngiyanithembisa ukuthi esiqalile siyaqeda. Abangibizi King Bhaka for nothing. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile I am an expert kulento zakamoya. No one can ever challenge me. No one. Angikhathazi ungaba uprofessor, udokotela, uprofessor with theology or whatever you may call yourself. But when it comes to lento zakamoya uyadinga and ngibonge futhi namaphephandaba afana no Daily Sun oSolezwe oLanga oSunday World abathi mabe ngabe befuna ukubhala ngento ka spiritual sebeyaqala bayangifonela bafuna ama comments wami. Ngiyabongela madoda akushongo mina uthi buzani mina nibuka ama video wami and angilahli noma kuthiwa kudlula umuntu nginitshela ungqo ukuthi kwenzekeni la but asingakhulumi ngabantu abadlulayo asikhulume ngabantu abasindayo nabavikelwayo yabo. Ngiyacela ukuthi umuntu engizomcela kulezi insuku hayi namhlanje kuleli sonto ngibhizi kakhulu kodwa khona nje intwana engiyikhonzile ehlakaniphile kuthi usiyamiyeza ngizombiza usiyamiyeza ngizohlala phansi ngizonitshela mase ngimbiza ukuthi ngibhizi kakhulu edamini ngoba extend idamu ku extendwa everything ipower isebenza ngenye indlela ipower njengamanje. uNkulunkulu anibusise emakhaya. Inamba yami 0798130260 eyokusebenza leyo number. uNkulunkulu anibusise. May God bless you. I love you all wherever you are. Without you I am nothing but problems. You made me to be the king, but of course I am today. I love you all. Bye.